yena beumlomo nje wakho. Yilapho kubonakala ukhale khona ukuthi ibandla lithola ithuba lokusala no-Aaron. Uma ibandla salisala no-Aaron isikhashana nje esingango-40 days, akuyena no-2 months bazalwane, inyanga ney'nsuku. Kwasho ukuthi le ndoda esele nebandla ayikazi ixoxe noNkulunkulu, ayikaze ibonane naye ubuso nobuso, kodwa iyindoda ebikhona ngosuku lokuqala kuyovelwa kuFaro, kodwa yona ithatha kuMose, ithatha kuMose. Uma kuthi nje uMose wavela ukuthi lo muntu akazani noNkulunkulu, umlandeli lo, ifollower nje, akakaze abonane noNkulunkulu. Mawulandela indaba ka-Aaron uke wabizwa naye kwathiwa vuka uye etendeni lokuhlangana. Ubizwa mhla enekhala kade ehleba noMiriam, behleba uMoses, ngoba uMoses ethatha intombi yakaKhushi ethi uNkulunkulu uthi angishade nalo. Base beyahleba ngoba abantu abangakaze babonane noNkulunkulu imlomo yabo imanzi, bayakhuluma. Bakhuluma isipelepele nje, isipelepele. Yabo nje bakushunyelwa nje, baningi abancikele ngamahlombe bayapepeza. Besivele silingele lokho kulingelele wena, ulingelele. Wabizwa mhlaba ngenkala, wabizwa noMiriam, kwasebizwa uMose. uNkulunkulu wahlanzekeni yefu, wathi nikhulumeleni ngenceku yami, nihlebeleni. Kathi kwatsha angithi makade ukhuluma indaba isiqonde ekhaleni uba namahloni, ufise ngathi hayi ukuthi ubani usoke wasuka ubani wathi. Yilapho uNkulunkulu aphimisela khona uMiriam ebusweni wamuthi base eba nebala elimhlophe ebusweni lochoko, ephindiselelwa nje ukuthi uhlebe ngenceku kaNkulunkulu. Noma ningabuka kuyinto encane engalutho ukukhuluma noma kanjani ngomuntu oqashwe uNkulunkulu ongesiyo umlandeli, ungabuka kulula nje, ngoba laba bantu abayiphindiseli, laba bantu ababizwa uNkulunkulu abaqaqulisani, laba bantu ababizwa uNkulunkulu abantu abazimbongolo. Ugibela umfana, ugibela indoda, ugibela umfazi, ugibela intombazana, bona bavumile njengokusho kaIsaya ukuthi yenza umhlane wakho ube isitarati sabadlulayo. Kodwa indaba yamidlala bazalwane, lo monakalo ongaka waqalaphi? Waqala umuntu owayengazange abonane noNkulunkulu. Yes, Bishop. Ngikusaqhubeka lapho namanje. Bayibona nawo bayibuka abanye kubhaliwe. Babhale ukuthi bayibuka abanye. Iyavela bayibuka abanye. Uthi usubiziwe usuku. Yeah, ilive. La be comment, la ma comment. Enesonto emhlane uhlale stairs. Kwenziwa izinto eziyisayensi yokunyama ukuthi umuntu abe nebandla elikhulu. Yonke lento ayihlangene nempilo yobuKristu, ibhizinisi yabantu.
Bishop bayibuka abanye so bayakhomenta. U-Aaron lithi iBhayibheli lami wabadukisa abantu. Wabakhipha kuwo wonke umqondo wokwesaba uNkulunkulu. Wathintitha indlebe zabo emazwini abayalwe ngawo bephuma eGibhithe. Wathi uNkulunkulu mangigcina imiyalo yami nilonda amazwi ami ngiyoba uNkulunkulu wenu. Isandlo sika-Aroni senza indlebe zabantu zakhohlwa ukuthi utheni uNkulunkulu. Baze bakhohlwa nayimangaliso abaphume nazo eGibhithe. Baningi abantu abenzela uNkulunkulu izinto ezimangalisayo, kodwa abamdeleli bathi go. Uma-ke uMose elibele entabeni, u-Aroni uthi asazi ukuthi uMose uvelelwe yini. Asazi. Angithi u-Aroni akazi naNkulunkulu. Akazi ngisho ukuhlalela uNkulunkulu akakwazi. Wazi ukuthi uma ngibona uMose ngilalela ukuthi uthini ngisho kubantu. Wathi khumulana amacici, khumulana amabhengela, lethani izinto zegolide. Isho ukuba kwase kuyilesikhathi ningangizondi. Kwakuyodinga impintshisi. Manje kwase kuyilesi sikhathi udla ulwalo ngeke lusale ukuthi kukhishwe nothayela ohlala emazinyweni. Kwakuyoba uxhakaxhaka bokushushu ngoba kwakufuneka izinto ey'cwebezelayo ukuthi zisusa abantu kuNkulunkulu. Amen. Banele bayikhumula nje. Wayithatha u-Aaron wayiphamisa emlilweni. Yes. Zancibilika. Uyabona ukuthi nakho kufaka emlonyeni kukhona okushibhile okungancibiliki. Lokho ukuthayela nokukhotha kuze kwemhlobo. Kona-ke nokuyigolide kancane. Kodwa kwafakwa emlilweni. Wancibilika, wabumba ithole legolide. Walibeka la, wathi nampa-ke, nampa onkulunkulu abanikhipha eGibhithe. Ngicela ukubuza bazalwane, kwakuyiqiniso noma kwakwamanga? Kwakwamanga. Wayekhona eGibhithe kukhululwa ibandla. Kodwa namhlanje ngenxa yokuthi yena akabonananga noNkulunkulu, kulula ukuhlukukisa abantu ababhekisele lithayizwa abantu abahambe babhekele. Umuntu ongumfundisi, ongumshumayeli, ohambe phethe iBhayibheli, engakaze ahlangane noJesu namandla akhe. Yibona laba bayidudula bayibhekisane. Ngesikhathini sabantu endleleni yeqiniso, ngabalahlisa izwi. Ngoba bakaze balizwa izwi likaNkulunkulu bezwa elabantu. Into ebuhlungu bazalwane ukuthi uma uMose sebuya uzumsinde kamu. Ngoba abantu bangehlutshulwe kuNkulunkulu bayahlangana ngokukhonza, kodwa banomsindo ongabekezeleki. Bishop, yebo. Uma sakhuluma noJoshua utho wani nomsindo. Oh, shuthi i-camera, shuthi angi-on i-camera. I-light. Khona bathi angi-on i-camera. Okay. Kukhululwa ney'limi ziyaqaliwa, bagibela phansi bayanqashanqasha, kodwa abashintshi. Hamba. Akusiwo umsindo wokuqoqa, akusiwo umsindo wokuqoqa. Hamba. Umsindo njengowangana
kunje. Bazalwane, ngicela ukusho ukuthi njengoba sibona kunje ulaka lukaNkulunkulu. iBhayibheli lami lithi uNkulunkulu wavutha intukuthelo yakhe ngoba abantu babehlubuka kuNkulunkulu baya kubani. Yavutha intukuthelo kaNkulunkulu wathi ngizobaqothula bonke. Bake kwathi emva kwaleso simo uMose sefikile wathatha leli ithole waligaya walifaka emanzini wathi phuzani bahlubuki. Obaphuzisa isithixo sabo. Emva kwalokho wathi abakaNkulunkulu ngapha abakaSathane ngapha. Wathi wonke umuntu akagaxa icilongo lakhe nesikhathi sakhe. Niye le mawuhlangana nokumbulale. Babulalana abantu ebandleni babulalana. Ngenxa yokuthi kukhona nje umuntu oyedwa obahlubukise kuNkulunkulu. So iCamera live. Wayesethi uNkulunkulu Moses, ngizobaqeda bonke. Ngishiye wena kuphela. Ngikwenza ube isizwe esikhulu. uMoses akangajabula. Wathi uNkulunkulu kuyothiwa wehlulekile ukubangenisa ezweni obakhiphela ukuyobafaka kuwo. Webazalwane baseThekwini zinceku nezincekukazi uMose eyinyama negazi wama phambi kukaNkulunkulu wamshumayeza. Wathi uNkulunkulu phenduka. uNkulunkulu yenze njani? Phenduka. Hayi asikhulumeni. uNkulunkulu yenze njani? Phenduka kule ntukuthelo yakho nakulobu bubi obusophile ngalaba bantu. uMose washumayela wathi uNkulunkulu phenduka. Bazalwane, uNkulunkulu wenze njani? Waphenduka. Waphenduka. Babusisiwe bezele lokho kule nkonzo. Abazele ukuthi uNkulunkulu wami ngiyaphenduka. Hey my God. Eshunyezwa umuntu oyinyama negazi uNkulunkulu waphenduka. Indaba eyisimangalisa enye kule chapter bazalwane. Indaba emangalisa ngokuthi uNkulunkulu usola uAaron uthi abantu uAaron ubahlubulile kuNkulunkulu. uAaron wenze abantu babanqunu. Ngizocela kuwafunde lawo mazwi. Mntana bowafunde. uAaron wenze abantu babanqunu. uAaron wenze abantu badlubulunda. Badlubulunda uqale kuverse 22. Ukuze sazi ukuthi angixoxe indaba. Uthi wena angilethi izwi hayi indaba zami. uAaron uhlubukisa abantu. Wenza ibandla labanqunu. Wenza ibandla ladlubulunda. Wenza ibandla labangaphandle kokukontroleka. Amahumusho wonke achaza ngendlela ezehlukene. Elinye ilona lithi wenze ibandla laphume esandleni. Ngoba namhlanje noma ungashumayela kanjani abantu bakhishiwe esandleni. Abantu banqunu. Abantu badlubulundile. Bafohla njengeinkomo iphuma esibayeni. Zingaphumi ngesango zikhishwa ukuhlubuka. Namhlanje abantu bayihlazo. Lithi lelizwi uzofunda undodana. Banqunu ngangokuthi bayinhlekisa
ezitheni zikaNkulunkulu. Ilokhu ibandla namhlanje liyikho. Ibandla liyihlazo. Awukwazi ukuhlukanisa abadayisa ngomzimba le-Ehilbro. Awukwazi ukuhlukanisa ibandla nomuntu odayisa ngomzimba ePoint. Awukwazi ukuhlukanisa ibandla nomuntu ophila ezweni. Namhlanje ibandla liyinhlekisa. Lihlazo. Kodwa bakhona abanididile. Funda mntanami. Exodus 32 verse 22. Wathi uAaroni, ulaka lwenkosi yami malungavuthi. Uyabaza abantu ukuthi bathanda ububi. Ngokuba bathi kimi, senzele onkulunkulu abaza kuhamba phambi kwethu. Ngokuba uMose lowo umuntu owasekhuphula ezweni laseGibhithe asazi ukuthi wehlelwe yini. Ngase ngithi kubo, onalo igolide makalikhumule. Base benginika lona ngaliphonsa emlilweni, kwaphuma lelithole. uMose wababona abantu ukuthi babedlubulundile ngokuba uAaroni waye bakhululile baze bahlekwa yizitha zabo. uAaroni wayebenze njani? Wayebakhululile. Linjani ivangeli lenkululeko? uAaroni wayebenze njani? Wayebenze njani? Ebakhululile. Bathi abantu ngeke sibuyele ebugqilini. Ivangeli balibiza ngokugqila. Kanti thina uma indodana imkhulula ningabakhululeka impela. uAaroni wayebakhululile abantu. Asiyena encwadini yamaGalatia chapter 1 from verse number 6. Ngiyayixoxa futhi le ndaba. Uma kunesidingo sokuthi ifundo izofundwa, lana umpostoli uPaul ukhala ngabantu, ukhala ngebandla. Uthi ngiyamangala from verse number 6 esahlukweni sokuqala encwadini yamaGalatia. Ngiyamangala, ngiyamangala, nami ngiyamangala eThekwini. Ngikhulelela, ngihluphekela eThekwini. Ngaba ingane ehlala emgwaqeni la eClermont eThekwini. Ngaqala ukushumayela ivangeli nama-70s la eThekwini. Kodwa namhlanje nami ngisho njengoPaul ngithi ngiyamangala ukuthi nihlubuka masinya kangaka kulo ivangeli eliyilo niye kwelinye. Funda mntanami suka ku verse number 6. Siyafunda kwabaseGalatia isahloko sokuqala isahlokwana sesibili sesithupha. Ukuhlubuka kwabaseGalatia kulo ivangeli eliyi. Ngicela usiphinde isihloko. Ukuhlubuka kwabaseGalatia kulo ivangeli eliyi. Ngicela usiphinde futhi. Ukuhlubuka kwabaseGalatia kulo ivangeli eliyi. Elinjani bazalwane? Eliyilo. Phela ivangeli linye bakithi. Ukukholwa kunye, uNkulunkulu munye, uMoya Ngcwele munye, umbhabhadiso omunye. Funda ke mntanami. Ngiyamangala ngokuba nimhlubuka masinya kangaka yena owangibizela emuseni kaKristu niye kwelinye ivangeli. Niye kuphi? Kwelinye. Aya sikhulumeni bo. Niye kwelinye.
funda ndoda. Elingesilo elinye kuphela ukuba bakhona abanididayo bethanda ukuphendukezela. Kukhona obani? Elingesilo elinye nje kuphela ukuba bakhona abanididayo. Kukhona abanjani mntanami? Abanididayo. Abanididayo. Basekhona Aaron namanje. Aaron abayuphela. Abantu abangabonananga noNkulunkulu. Ivangeli bazalwane lilethwa abantu emhlabeni ababethunywe uNkulunkulu. Bebeke phansi ukuphila kwabo. Enkosi yami. Bekuncamela ukufa kunokuphila. Kodwa endleleni kwavela Aaron. Babadida abantu. Namhlanje ibandla liyinhlekisa lihlekwa izitha. Qeda mntanami. Bethanda ukuphendukezela ivangeli likaKristu. Kepha ke noma kungaba yithina noma ingelosi evele ezulwini elishumayeza ivangeli eliphambene nalelo esalishumayeza lona makabe ngoqalekisiweyo. Noma ingelosi evele ezulwini noma omunye iman of the hour eqhamuka noma ikuphi, uma kukhona umuntu oshumayela ivangeli elingesilo ivangeli elinamandla kaNkulunkulu, iBhayibheli lami lithi akabe ngoqalekisiwe. Amen. Ivangeli akusilo isonto, ivangeli akuyona iministry kaSibambani, ivangeli amandla kaNkulunkulu ashintsha impilo yomuntu. Amandla banisusa evangelini okuyilo baniyisa kwelinye. 2 Corinthians chapter 11. Sesizofunda incwadi sikhonze ngihlale phansi. AbaseKorinte besibili manje bhala ngoba abaseBerea babe bahle kunabanye ngoba babethi sebeshunyayeziwe. Babuye bayoyibheka lezi zinto ngokwezwi ukuthi le ntshumayelo esizwile injalo yini ezwini likaNkulunkulu. Ngoba ngomhla womgwebo ngeke usho ukuthi ngaphazanyiswa umpostoli ubishop wayethe ubishop umpostoli man of the hour. Man of God. Iyoni man of God. Ingaphi manje man of God? Where man of God? Man of God. Apostoli. Angithi abatayitela laba abantu abayibizwa ngawo. Bazalwane igama liyabulala. Kodwa uma uyaphilisa. Ididwa yileli nje elithi he or she is an apostle. Ungakaze kusizakale lishisa lukazi sinethipi. Paul wami lokuthi ngupostoli yilina. Wavela abapostoli kodwa singakezwa kushikhatha. Paul lokuthi umpostoli yilina. Wena upostolaphi wena? Upostoli nje. Washipela botoni walinde balandeli Paul wami lokupostoli yilina. Diphatsi kodwa ka Mam Madlala. Yayibona inkosi diphatsi kodwa ka Bethel. Phatsi kodwa muntu Kristu. Muntu Kristu. Muntu gojiwe.
ukuthi Christ kusho ukuthi ogcotshiwe uMesaya ogcotshiwe uJesu ogcotshiwe ayikho indoda okudinga kuphila phansi kogcobo lwayo right lingzonke akekho umfazi oshumayelayo odinga abantu baphile phansi kogcobo lwakhe umuntu Kristu umuntu ogcotshiwe yikho ningashintshi ningezi phansi kwey'gcobo zabantu abayinyama abanye bayaseba bayazalisa ningaphila ngaphansi kogcobo lwakhe. Muntu Kristu ngicela ukuthi u-amen ngemuva. Muntu Kristu muntu ogcotshiwe asithandi isonto kusasa liyalaphaya phansi kogcobo lolungendoda emqala nayo ufike usho ukuthi munye ogcotshiwe munye ogcotshiwe isikhathi sokugcina lesi mangizonde mangibulala munye ogcotshiwe munye alwakho ugcobo lwephula amajoko obumnyama. Alokho ugcobo lwazi uqobo ubufebe lwandoda ethile isono sobufebe siqotshwa ugcobo lwephula amajoko siqotshwa amandla kaNkulunkulu asiqotshwa na ukuthi nakho ngiyifazi inkanuko engathi ngingathola isponji engizolala phezu kwaso. iBhayibheli lami lithi lolu ugcobo olwephula amajoko obumnyama maselifikile enyameni abakaKristu Jesu bayabethela esiphambanweni inyama nokuhureka nenkanuko. uJesu yedwa ogobisa idimoni lokufela lithule pulpit lithule bazalwane liyothula Sunday school lithule ekhaya. Alokho nje ugcobo lomfazi nentombazane nendoda nensizwe engasebenzi ehamba iphethe ibriefcase ifake iduku la ihambe I'm the man of the hour. Udlala nedimoni lokufebe uthi sayi-man of the hour ubufebe bukorobhe ngaye phansi. Futhi ufeba laba balangemuva bakufeba laba kuthiwa laba abafazi baba bathule bavikela ugcobo lwenxeba. Alithi ayibona le ndaba yogcobo lolu ugcobo oluzalisayo lolu ugcobo oluhambe luwe nomzimbi yonke indawo ungakhosana kanjani phansi kogcobo lendoda ewelwa amabhulukwe noma ikuphi. Hallelujah! Yane maphelo Aaron amanididayo belisuse eqinisweni bephambanisa izwi bethi nilungeni nje. Uyazi ukuthi uma ungamile ngokwentando kaNkulunkulu noma ungayenza yonke lento oyenzayo unembeza nomuntu lo ofuna into yakubo. Hayi ngiyaxoxela uthi usiwenzile konke okutshelwe yi-man of the hour okutshelwe u-apostle kodwa umuntu ongaphakathi athi
ngikwenzile konke kodwa mina ngifuna into yakithi ngifuna into yakithi silapha nje bazalwane abanye abathanda ukubala bacabanga ukuthi if anyway ngiye ngani kodwa umuntu lo hayi nya ofuna ngoba mina ngifuna into yakithi Amen. Hey Nkosi yami siyabonga. ngifuna into yakithi ungaze ufike lo ukufa unje Ayi angithi phela masenifile kuthiwa qhaqhani lezinwele zabafileyo angahambe nje usulani udaba lwemhlaba usulani angahambe nje Motulani akazokwayiza Motulani angahambe nje Khumulani usikijini khumulani angahambe nje Nokushumayela uthi shintsha namhlanje ungaphumi ngalelisa kunje usizakale usulele ngomqolo babe sebesulisa idumbu wena uyokuhamba uyinayo ohamba uyiyo ukhuluma kule nsuku amapintikoti awagqokwa bawugqoka ipintikoti kusemuva ufuneka ugqoke into ehamba ithi come closer aphumke egqokile fushazisa ubone khimbani ubone ney'ntaba zaseHarrisburg uthi nazi khimbani nazi intaba zokhashapha naziya kodwa umuntu ugqokile bese kuthi ebayisehambile bese laba bakhohlisi laba khosikazi abadala ngenalo iqiniso yanini noma ikaphephe nje yanini nje noma ikaphephe niyofuna ipintikota ligqokisa abantu nibizwa gogo bamkhaqe ingane zomufi bamkhaqe Nkosi yami angahambe nje ake nibeka amanzi phela nensipho nisusu udaba lwefebe Nkolo phela bashiya ususani umoculeni ihlaka zokwaiza usuleni luji bomsuleni orobhani inzipho angahambe uyovuka ngomhla ugcina uvukele kulokho lalwini Hey khuluma Mam Madlala. haleluya Siyabonga. funda 2 Corinthians khona kuzocaca ngokwethu ukuthi likhona elinye ivangeli ukhona umuntu uJesu ukhona umuntu umoya uma kushiza kusho ukuthi kuameni kunjalo and laba bantu abashumela abanye oJesu bayasabela manje oJesu ukuthi yimloyo phenduka ungahambi nje noma upastor noma umoderator usuku lokuphenduka iqiniso ukuthi uhamba udayisa ngezintshumayelo niyameva faka imali uthi uPaula ngikwenzanga ukushumayela kwami ivangeli kwabiza imali uthi niphiwe ngesihle Enkosi yami. nani phanini ngesihle khona izinto engizwa ubangela eThekwini kuthiwa iyagaya imali la eThekwini ukhona okunye ngengikubize ngegama uma uya nje kukho uphatha so much uyakubeka kubiza ngegama ngizobhimba ngoba ngizazi lezi zinto ezenziwa oAron 1-on-1. phela ngizisa abaningi sebalala ngijabula ngiyanconcoza
ukuze ukuthi kukhona umuntu wakachiliza ozoshumayela. Ngiyabuza kulabo abangitshelayo ngithi mina urelated yini kuba uchiliza. Bathi umzukulu. Wathangcunga. Yini balalo Aaron kungaqhumi nesithombe sonke. Matunyisi uJesu Kristu. Hallelujah. Ivangeli alibizi imali. Ningayigaya imali eThekwini. Kodwa kuyazi umhla womgwebo. Uyofisa njengoJudas Iscariot. Uthi kuba le mali ngiyakwazi ukuyoyilahla enyaweni zabanikayo ngoba ngiyashabulela ilangabi. Ukushumayela ivangeli akusiyi business. Ukuthunywa. Alithi manje kuncipha abantu abathunyiwe. Kwandopastor, kwandobishop, kwandifundisi. Hayi. Nabo abasona isibonelo. Lento eyenziwa yilaba bayithatha kulaba. Ubona abafazi enkonzweni bengambozile amakhanda. Isikhathi esiningi bashunyayizwa yilaba. Angifuni ukuphatha izolwazi mina. Lokho mbopha la hambani niye salon ningibuke ngesikhathi ningibuke ngewaterfall. Woza abesezake nomngane ney'nwele zabafileyo. Lithe iBhayibheli uTimotheyu lingahlobi ngezinwele ezibraidiwe. Kodwa abantu abahomka befundisi bafaka iy'nwele zabafi bayabrayida benza yonke lento. Bakubheka nkini ivangeli nkuluke bantaba. Phambi kwamahlule. Wabizwanga wakala umuntu othubiziwe kuyingozi ngoba umuntu wesifazane une-influence futhi mayindoda noma yayibiziwe ningithethelele uma usumdala uyavama ukufulathela i-audience. Uma ubiziwe uthi ukhulumela uJesu abesashilo Eva athi ubukisa ngami esontweni lakho mina ngizoyeka. Angithi most yabefundisi bathi bengenalutho esandleni bathanda ukuganwa abantu abanama-professional. Hayi ngumikilisi mhlawumbe impilo selizokhala nje sithi bazalwane uyabona ubizwa uNkulunkulu uthatha isifundiswa uthatha umuntu one-profession kanti wena makuvuka ekuseni ehambe yosebenza awuleko omunye ublankethe la kuyabanda uyalala umfazi uyavuka. Uyena umfazi uthatha indlu. Uyena umfazi okhokhela le moto oyidrayivayo. Uyena umfazi okwenzela i-breakfast emina. Uyena umthengela amasudu okushintsha. Uzomkhona kanjani uma eba uJezebeli endlini? Ekukwakela kwazi. Sifuna uNkulunkulu. Asingibona umuntu othubiziwe lolu hlobo lolendidiyela. Kodwa ufuna ukubheka kahle. Hayi ukuthi ubhekani kahle. Ubheka ukuthi uzomtholaphi umuntu onesicucu. Njengoba wena isicucu ungenaso, wena uzoba umfazi. Izulu ngeke ulibone ngiyakutshela ngoba une-influence umuntu wesifazane uvela kufaka iy'thambo nje. Ayisakhonkotha, yayikhonkotha, siyayazi khonkotha. Kodwa uJezebeli wafaka iy'thambo.
Bafundisa abagodolayo abagqoka amabhlukwe balala ngamaphijama bayakodola bafaka amateku bafaka amabhlukwe bese beya-overlaphisa ngoba kumakhaza siyayazi indoda yakhe isakhonkotha kodwa ngiyaxoxela wafika wena uyakodola wena niba namabhlukwe nendoda ekuseni ithi indoda elamleli baba elamleli ifasombelele wabantu siyayazi indoda zonke izinto sekuthiwa azisho lutho ngoba isinethambo emashoni emlonyeni iyaphazamisa le kodwa bakuba belithi ukuziphendulela kukaPhawuli umsebenzi wakhe nangezihlupheko ezamvelela eshumayeleni wakhe nangezihlupheko ezamvelela eshumayeleni wakhe webantu bemali akethatha isitime bakithi akethatha isitime ngoba le nto eyenzayo ngikaze ngiyibone ezwini lenkosi akethatha isitime sengiyaqeda funda mntana verse 1 sengathi ngingagibekezelela ebuwuleni obuyingcosana yebo ngibekezelele ngokuba ngiyanishisekela ngokushisekela kukaNkulunkulu ngokuba nganendisela endodeni eyodwa ukuba nginiyise kuKristu nintombi emhlophe kepha nginovalo lokuthi njengalokho inyoka yamkhohlisa uEva ngobuqili bayo kanjalo izingqondo zenu mhlawumbe zingadukiswa
ziye kubuqotho nobumhlophe ngakuKristu. Ngokuba uma kufika umuntu oshumayela omunye uJesu, uma kufika omunye umuntu oshumayela omunye uJesu, kanti ukhona omunye uJesu singamshumayela noma namuhla elingawamukelanga noma elinye ivangeli elingalamukelanga libekezelela kakhulu. lokho hlanganisela umhlaba uthi kufika abanye abantu bashumayeza omunye uJesu. Mina nibekezele kufika abanye abanikeza okubesiya umoya kaNkulunkulu, niyabekezela